Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngakho konke asenzela khona okuhle. Siyamdumisa kakhulu. Sikamthatha uNkulunkulu nje. Asikho ke ekhaya namhlanje sisendleleni. Kukhona okufanele siyokulungisa le eNyukhasela mayelana nendawo yebandla khona siyokulungisa, kufanele siyofika kwamasipala. Ngicela ukusho lokhu, sisamile ukuthenga indawo njengamanje. Isikweletu sikhulu ngendlela emangalisayo, sisamile ukuthenga indawo. Mangithi isikweletu sikhulu, sekunendawo ezibanjiwe kodwa zikaqedwa ukukhokhelwa. Asikwazi ukuqala amadili amasha njengamanje. Asikwazi ukuqala amadili amasha. Kunendawo ezibanjiwe aziqediwe ukukhokhelwa, kufanele zikhokhelwe, zisakhokhelwa kufanele zibiwe, kanti phela kufanele sibuye sime bese siyaqhubeka nokwakha ama-branch. Ngeke kusize ukuthenga indawo ama-branch engakhiwa. Niyibona lonto? So-ke kufanele nje sime. Njengamanje sinesikweletu esikhulu ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ngoba manje uvela aqhamuka umuntu athi sesiyitholile indawo, nansi indawo. Ubani ongayiyeka indawo isitholakele? But kusizani ukuthenga indawo kuzohlala iminyaka kungakhiwe kuyona? Kuzosiza ngani lokho? Ngiyayibuzela nje. So njengamanje ngicela ke simile ukuthenga indawo. Seziziningane esizithengile mangimqondisa abuya le Eastern Cape sinendawo, eNgwelezane sesinendawo, nala eMkhaydeni khona indawo esitholile edula ngendlela emangalisayo. Kodwa ukhalo eluhle uNkulunkulu evuma sizokwakha izindlu zokulala njengoba siplana ukwakha indlela la 10,000. Umbuzo uthi masukhonzileke lo 10,000 ulalaphi? So-ke sibekezeleleni bafowethu, kuningi ngendlela emangalisayo. Kodwa yabona la kophela khona kuyobe ngathi umlingo. Sekuthiwa le property yebandla, kushonwe lapha, le property yebandla, kuyiwe lapha. Abantu bazola nani indawo yokulala eyebandla. Niyibona lonto? So-ke kubuya ngathi asithule. Mina nje inkosi yami kusiza ukuthi ngenze umsebenzi kaNkulunkulu. Kufanele ngaba ngisalale ikweletu kufanele ngaba ngisalale. Why ngithi ikweletu? Waphela uma usukhipha i-deposit endaweni, wenza isivumelwano ukuthi month end uzokhokha kangaka, ngaleya month end uzokwenza nje. So-ke lokho kuyisikweletu. Hayi ukuthi mangithi siyakweleta ukuthi sisele emuva. Cha, asisele emuva. Kodwa sesinendawo siyakweleta bafowethu. Kufanele ke manje lezi nyanga nje siyakuzo kudilwe nezikweletu kuqedwe, zibiyelwe, zikwazi ukubiyelwa kuqedwe bese kwakhiwa ama-branch. Ngiyacela nje ngoba manje uma usushilo wathi kunendawo siyahala, indawo ayitholakali kalula. Ngaphandle-ke uma nivumelana nabazalwane lapho nikwazi ukuhlanganisa nikuhlanganisayo ngoba iy'ndawo azifani, khona ey'dulayo khona engaduli. Njengalena nje engikhuluma ngayo ukuthi kufanele sakhe, ngeke ukuthi semakhaya bebeyibiza u-450,000 ngakhala, bakhipha u-50,000 kwasala u-400. Ngafaka i-deposit ka-100 kusela u-300,000. Yayibona kungeyona yodwa, yabona nje ngenyanga kuzimuka ikhanda mase kufanele ngikhokhe mayiphela inyanga. So ngicela ke simeni-ke bazalwane, asimeni sibambe sibopha amatomu. Mayikhona nikwazi ukuhlanganisa ukuyibamba indawo, kuhlanganiseni sizonirefunda njengebandla sibuyise leyo mali uma nikwazi. Uma ningakwazi iyekeni ihambe nithandaze nithi inkosi uzosinikeza enye indawo, uzosinikeza nkosi enye indawo. Ngiyacela ngoba ninginika ingcindezi enkulu, ingcindezi ngoba vele indawo azitholakali. So umuntu asethe nayo indawo sekufanele ngibone ukuthi ngihlanganisa inani nezikweletu nani. Ngiyacela-ke bafowethu, ngiyacela. Hhayi-ke asidlule lapho senkonzweni. Bengikade nje ngikhuluma sisendleleni siyolungisa lonto eNyukhasela, siye nakwamasipala. Yiyo lokho engikushoyo ukuthi mase sekuthiwe nansi indawo asikwazi ukunyakaza.
kodwa manje isilingo leso. Ngicela ningabe nisangilinga bafowethu, ngiyanicela yekanje manje ukungilinga ngoba niyangilinga egcina ibandla lishone ey'kweletini. Qhamuke ziqala kancane phela bese uthola ibandla liyaboshwa, liboshela ukuthi lathi lithenga endaweni ethile alangayiqeda. Uyalibona lelo hlazo? Hhayi-ke ake sifunde ukuyibamba. Yikho ngisho la kuze abantu bazi ukuthi kumephi-ke njengamanje. Kumile njengamanje, ake siqhubeke sikhokhe, nizoyibona indawo, nizokubona konke, kodwa sisaqilile-ke manje. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu osiprovidayo. Ngicela siguqe sithandaze singene enkonzweni yosuku lwanamhlanje. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, sisondela kuwe, sibonga isikhathi osipha sona. Sigcine Nkosi endleleni sihambayo, usilondoloze Nkosi, noma sesibuyele emuva usilondoloze. Siyazi ukuthi sihamba nawe naphambili, futhi wena Nkosi ozobe ukhona kukho konke okwenzakalayo. Sibonga wena, sithemba wena, themba lethu lonke likuwe ngoba senzela wena, sisebenzela wena. Wangithembisa wathi Nkosi ngeke ungiyeke ungakapheleli umsebenzi wokwakha indlu yakho. Siyazi-ke indlu yakho izinto ezimbili: indlu yebandla yokukhonza yasemhlabeni, indlu kamoya eyibandla lakho. Ungakafiki uzolanda uthe Nkosi ngeke ungidedele. Ngakho-ke ngiyacela, nginikela kwena ukuphila kwami, ngisebenzise njengokufisa kwakho, njengokwecebo lakho. Ngiyazinikela kwena imihla ngemihla, ngiyazinikela kuwe Nkosi, ngithabatha isiphambano sami. Ngiyazinikela ngendlela eziningi, uyakwazi lokho. Ngakho ngiyacela Nkosi ukuthi ungisize uma ubona ukuthi sengiyaphuma endleleni, ukhulume nami ungeqele ukuba Nkosi ngihlale ngikuwe njalo ngenze intando yakho. Nanti ibandla lakho lisey'ndaweni zonke, ngiyalikhulekela uNkulunkulu wami. Ngikhuluma ngebandla elisemahlelweni ahlukeneyo kodwa elila ekhaya lezwi. Siyazi amabandla ahlukene Nkosi, ungifundisile ukuthi ngashumayeli ibandla, ngishumayele wena ulenge esiphambanweni, ngishumayele wena Nkosi Jesu uvukile, ngishumayele wena Nkosi Jesu uhlezi ngakwesokunene, ngiphinde ngishumayele wena usubuya ulanda ibandla. Ibandla lakhe ligcwele emhlabeni wonke. Siyabonga ukuthi nathi siyingxenye yalelo bandla. Sisizeke Nkosi, sibe ngcwele, sihambe ngobungcwele, siphile ubungcwele, ukuze Nkosi singasali uma ususilandile. uJesu Kristu inkosi. Khuluma-ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele nakuyo le nkonzo. Sibonge kakhulu nakuyona inkonzo yayizolo. Qhubeka Nkosi uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Ningasikhohlwa-ke emkhulekweni, nisikhumbule senizwile ukuthi sikuphi, kwenzakalani namhlanje kuyilanga langoLesine. Mhlawumbe ngivele ngidlule kulento ngiyichacise nje manje ukuthi indlela esibhizi ngayo kule mpela sonto kuyakhombisa ukuthi asizuthumela ama-messages. Asizuthumela ama-messages, sigcina kusasa ngoLesine asizuthumela ama-messages. Nakusengidideka kusasa ngoLesine. Sigcina namhlanje, Nkosi yami, yabona indaba yokuba semgwaqeni. Sigcina namhlanje bafowethu, sigcina namhlanje ngoLesine, asizuthumela lutho ngoba ngisele emuva vele ngama-messages athunyelwe. Ngisele nje emuva njengoba ngibuye ngihamba nje kanje. So-ke ngesonto abafundisi bazothumela imbiko yabo. Amakhalenda bafowethu akhona, azotholakala mhla ka-7 abefundisi sebefika la. Kodwa uma kukhona abaseduze abawazi ukuyithathela, bazokwazi ukuzithathela. Khona amakhalenda eNdlunkulu eRichards Bay, akhona amakhalenda anilindile. Yikho ngeke ngathi ukuliphose elilodwa niwabona ukuthi kanjani. Abakwazi ukuziprintela ngoba phela kutholakala 1 calendar per family, ikhalenda eyodwa umndeni owodwa. So sebengazenzela-ke ande mabewathandile amahle. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Qhubekani-ke nisikhulekele Inkosi sigcine. Asizuthumela lutho, siyagcina namhlanje soze sithumele Monday ngomsombuluko uNkulunkulu esasigcinile engakalandi ibandla. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi. Asiqhubekeke nenkonzo yethu. Inkonzo yethu emnandi ngendlela emangalisayo. Sikhuluma ngabantu abanengekayo.
ukuthi nathi funa sibabuke ngokungathi sizobe inyanya. Namhlanje ke soqala kuverse 1 ihubo number 15 from verse 1 isimo songo kaNkulunkulu. Fundeka kanje: Jehova, ngubani uyakuhlala etendeni lakho na? Ngubani okwakhe entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Number 3, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamona umngani wakhe nongamhlazi umakhelwane wakhe. Verse number 4, obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ufunga ngokuza kumlimaza nokhangalaphula izwi lakhe, ongatsheleki imuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukeli umvuzo ngongenacala, owenza lokhu akayokuzanyazanyiswa naphakade uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sisesihlokweni esijule ngendlela emangalisayo, sikhuluma ngabantu abanengekayo. Sijulile lesi sihloko, sijule ngendlela emangalisayo. Kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ukujuleni kwaso uzosiza silekelele abe kanye nathi, angasishiyi, ngoba akakwazi ukusishiya manje. Ufanele abe nathi ngaso sonke isikhathi. Uma kubuka uDaniel chapter 12 verse 11, lithi kusukela esikhathini sokususwa komnikelo oshiswa imihla yonke nokumiswa kwesinengiso esithithayo kuya kuba izinsuku ezizinkulungwane namakhulu 290, iminyaka emithathu nohafu loyo, iminyaka emithathu nohafu. Mawuthatha nje calculate uyishaya lento ikunikeza u3.58 noma 3.59. So uhafu onyaka u6 months. So kusho ukuthi ngamanye amagama iminyaka emithathu nohafu kusukela esikhathini sokususwa komnikelo wokushiswa mihla yonke. Kusho ukuthini lokho? Ngesikhathi sekususwa igazi likaJesu lingasasebenzi, ngoba kuzohamba kuhambe kufike la lisuka khona. Ngeke lisuke uyibandla lisekhona. Mase kuhlwithwe ibandla kuzothatha leyo mnyaka bese kuhlwithiwe. Uma siyathola ukuthi kuzofika la mase kuhlwithiwe ibandla, wena uziphonse emotweni ufuna ukufa ulandele ukufa kuzobe sekususiwe emhlabeni. Ngeke ufa uzolimala nje wophe, kodwa ubuhlungu ngoba uzifake wena kulobo buhlungu, kodwa ngeke uphume umphefumulo. Ngeke uphume umphefumulo. So ngeke ulilandele ibandla ngokuthanda kwakho, kufa kuzobe kususiwe emhlabeni. So kusukela-ke kuleso sikhathi kususa umnikelo wokushiswa imihla yonke. So umnikelo wokushiswa inkonzo yokuvuma izono. Angithi sifunda iTestament elidala phela. Kuzosuswa ukuvunywa kwezono. Hlala-ke wena ungazivumi, uzobona ufana nobani. Nawe ubona khona ukuthi kwakufanele uvume izono. Uthi wena uJesu wafa wenza umsebenzi esiphambanweni, izona zivunywa. Uyadlala nje. Yazi ukuthi uyadlala. Vuma izono kusemanje. Kuseyithuba esilinikeziwe. Ngoba uma une-date wawusuyabhala ususecured, ngiyakutshela mina. So-ke kusukela kuleso sikhathi-ke sokususwa komnikelo wokushiswa imihla yonke nokumiswa kwesinengiso esichithayo. Ezwa-ke kuzomiswa isinengiso esichithayo. Yini isinengiso esichithayo? Umphiko uKristu. Kuzomisa umphiko uKristu. Lapho uzobe usungena ngegazi lakho. Ngoba kuzobe kuthiwa thatha nanto uphawu, unqaba ukuthatha u666, bese-ke usuyabulawa. Ngeke uzifele wena, uzobulawa. Bese-ke nansi imiphefumulo yabanqonywa amakhanda. Uthi umpostoli uJohane esesiqhini sasePatmos ngayibona, nayo yavuswa yembathiswe ezimhlophe, imiphefumulo yabanqonywa amakhanda. Ilabo-ke mase kubekwe umchithi. KwiTestamenteni elidala kubizwa kanjalo, kanti kwelisho kuthiwa ongenamthetho. So-ke kuthiwa-ke nokumiswa kwesinengiso esichithayo kuya kuba izinsuku, sekushiwo izinsuku, sizomiswa lesi sinengiso esichithayo. Ushilo-ke uJesu ekhuluma ngokuchitheka kweJerusalema kuMathewu 24 verse 15. Wathi ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo
asho nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Imaphi lawo manyala na? Yikho phela kuyisinengiso kuNkulunkulu ukubona sekume endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Okunyanyekayo kuma endaweni engcwele sekumi abefundisi okungafanele bame, kuma befundisi abagqoka ingubo ezimfushane besifazane, kuma befundisi abagqoka amabhulukwe besifazane endaweni engcwele, kume amadoda agqoka amajini abampintshayo ubona ubuntu bakhe. Indawo engcwele leyo uzobona amanyala encithakalo esemile endaweni engcwele, lithi ofundayo aqaphele ngoba sobe sesifikile isikhathi. Ofundayo akaqaphele. Yini ngithinta abafaka amabhulukwe na? Ngoba ushilo uNkulunkulu kuDeuteronomy 22:5 wathi ogqoko kowesilisa uyisinengiso kuNkulunkulu. So masibona amanyala encithakalo endaweni engcwele sekuma isinengiso endaweni kaNkulunkulu, lithi ofundayo makaqaphele. Uyaqaphela wena na? Asimbheke uDeuteronomy 22:5. Owesifazane makangagqoki okwendoda, nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane, ngokuba yilona naloyo kwenza lokho uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Sikhuluma ngabantu abayizinengiso. Umuntu ogqoka ibhulukwe ngowesifazane uyisinengiso, umuntu ogqoka ingubo engowesilisa uyisinengiso. Sikhuluma thina ngesinengiso. Ungayigqoki into yomunye umuntu kuyisinengiso, kuthiwa ijezi lomfowenu. Into nje umuntu wesilisa musuyigqoka, musuyifaka, ngoba uyisinengiso kuNkulunkulu ngokwenza lokho. Ngakho-ke uyeza umphiko uKristu, isinengiso siyobe simisiwe ngaleso sikhathi. Siyathola laphaya kuDaniel chapter 9, Daniel chapter 9 verse 27. Uthini? Uyakuqinisa isivumelwano nabaningi, isonto libe linye, imihlatshelo neminikelo ikhawuke phakathi kwesonto. Kufika incithakalo ngephiko lesinengiso kuze kuphele okunqunyiweyo kuthululwe phezu komchithi. Kuze kuthululwe okunqunyiweyo, kukhona into enqunyiwe ukuthi izothululwa phezu komchithi. So-ke uyoqinisa isivumelwano nabaningi just for 1 week. Makuthiwa-ke yisonto abakwazi ukuhumusha iminyaka ethize okobe kumiswe ngayo lokho. Isonto-ke kuyaziwa lina 7 days, kusho ukuthi isikhathi esiphelele sikaNkulunkulu esaziwa uyena, uyomisa isivumelwano asiqinise nabaningi. Bese imihlatshelo neminikelo ikhawuke phakathi kwesonto. Lokho okukhulunywe ngale ukuvunywa kwezono kuzokhawuka kume, bese kufika incithakalo ngephiko lesinengiso. Incithakalo ngephiko lesinengiso kuze kuphele okunqunyiweyo. Mntakababa, ungasivumeli leso sikhathi sikufice. Masifike usuhambile kanye nebandla, ngoba siyeza. Kuthiwa kwisambulo abantu bazozishaya uphawu ebunzini labo, abanye bazishaya uphawu esandleni sabo sokunene, uphawu 666. Ngeke uthenge ungenawo lo 666. Ngeke ukhiphe imali yakhe ebhenki. Ngeke wenze lutho ungenawo 666. Kuyobe sekuyindlala enkulu. Siyeza leso sikhathi bafowethu. Usilungele wena na? Ayingebuzela nje. Athi umpostoli Paul, Philip chapter 4 verse 13, nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. So qiniswa, sinikwa amandla njengoba nenkosi uJesu yathi ithandaza eGetsemane. Mina ngikutshela inkosi uJesu eyithandaza eGetsemane, kuthiwa ithukuthuku zayo zabukeka sengathi amaconse, zazingewona amaconcekazi, zabukeka sengathi. uNkulunkulu ezulwini wahluleka ukuyibamba, wayithuma ingelosi yehla yamqinisa. Ngoba isimo akusona sase singaphansi kwendodana, isimo ayekusona kwakuyisimo esifana nesomuntu ngqo. Kwadinga ingelosi zingaphansi kwakhe kube yiyona emqinisayo, ngoba yena ngenxa yezono zethu wayesedinga ukuqiniswa. Naye kuyazi uphilile waba umuntu,
uyasazi lapho sidinga khona uqiniso. Mhlawumbe ushonelwe nje kulezi zinsuku, udinga yena uzokuqinisa. Mhlawumbe kuhambe uthandiweyo wakho, udinga yena uzokuqinisa, ungesabi. Uyaqinisana udlule kuleso simo. Yebo uyalimaza ngezandla zakhe, kodwa ubuya pholisa. Ngifuna ukukutshela-ke mntakababa ukuthi uyakusiqinisa isivumelwano nabaningi, isonto libe linye, imhlatshelo neminikelo ikhawuke phakathi kwesonto, bese kufika incithakalo ngephiko lesinengiso. Afike umphiko uKristu, afike ongenamthetho, uphele umthetho ezweni. Uthi uyahamba uye enkantolo, yalo ye-police station, uvula icala ukuthi ingane yakhe idlwenguliwe, ufika amaphoyisa adlwengule wena. Uthi uyomanga ngathi udlwengulwe yiphoyisa, naloyo yomangala uyaphinda kudlwengule. Uthi uyamanga ngathi kade ushaya umfazi wakho, bese nawe bakushaye uyomangala, ushaye khona umthetho yobungekho lapho, ngoba kobe sekufike incithakalo ngephiko lesinengiso. Inyawo esabalayo yazi amagama ewasho nje, incithakalo ngephiko lesinengiso. So kusho ukuthi lesi sinengiso sinephiko, siyandiza, so lethi incithakalo. Wena kanjani uNkulunkulu? Wena wenzani? Kwenzakalani phakathi kwakho noNkulunkulu na? Hayi, mina ngifuna ukwazi yini eqhubekayo phakathi kwakho nomdali wakho. Intando yakhe iyenzeka kuwe? Hayi, ngiyabuza nje, intando yakhe iyenzeka kuwe? Yini eqhubekayo? Lezi usuku bafowethu luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenze okubi lobashisa lingabashela impande nagatsha. Uthini uverse 14 kaMarko chapter 13? Uthi kepha nxa nibona amanyala encithakalo emi lapho kungafanele khona, ufundayo makaqaphele. Khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni, ophezu kwendlu angehli, angangeni ukuyothatha utho endlini yakhe, osensimini angabuyele emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisa ngalezo zinsuku, khulekani ukuba kungabi sebusika, ngokuba lezo zinsuku ziyakuba nosizo olungazange lube khona olunjalo kwasekuqaleni kokudalwa akudalayo uNkulunkulu kuze kube manje, nolungasayi kuba khona. Verse 20, uma iNkosi ibingazifinyezi lezo zinsuku, bekungesindiswe muntu, kepha ngenxa yabakhethiweyo eyabakhetha yazifinyeza lezo zinsuku. Khona-ke uma umuntu ethi kini, bhekani nangu uKristu, noma bhekani nangu ningakholwa, ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga, benza izibonakaliso nezimangaliso ukuze badukise abakhethiweyo uma kungenzeka. Kepha qaphelani nina, senginitshele konke ngaphambili. Sizogcina la amazwi oNkosi uJesu lawo esothola kuMarko chapter 13 uqala kuverse 14. Ofundayo makaqaphele uma nibona amanyala encithakalo emi lapho kungafanele khona. Ufundayo makaqaphele. Qaphela mntakababa, hlala ulungile. Busisiwe olonda ingubo yakhe ihlanzekile egazini lewundlu. Busisiwe lo muntu. Gcine nini ukwasha ingubo yakho kamoya? Gcine nini ukuvuma izono zakho? Gcine nini ukuthi sikhuleke nawe siye kuNkulunkulu sithi, Nkosi nangu umntwana wakho umgeze ngegazi lakho? Sigcine nini thina nawe? Ayike akekho uphoqwayo ukuthi aye ezulwini engafuni, kodwa uyobe uphoqwa izono zakho ukuthi uye esihogweni ungafuni. Masiguqe sithandaze. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, sikunikeza udumo lonke lokufanele lungolwakho. Ngiyacela-ke Nkosi ube kanye nathi, usigcine, usilondoloze, kube ilona loyo alizwe izwi lakho alenze. Yiba nathi Nkosi nohambe silihambayo silinikela kuwena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Babunzibande,
Siyavalelisa. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Ngiphinde nginikhumbuze namhlanje siyagcina ukuthumela ama-messages lesine namhlanje izinsuku ziwu-5 kuFebruary siyagcina ukuthumela. Soze sithumele ngomsombuluko. Ngicela kabefundisi immediately emva kwenkonzo baqhubeke nokureporta ukuthi kwenzakalani. Niphile, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anibusise ey'ndaweni zonke. Siyanithanda, sinithandani pho? Siyanithanda ngothando lukaKristu, uJesu Kristu inkosi.